Bheke! Njoko! Njoko woza la, hlala. Hawu. Lala. Lala nini? Ngifuna nazi lento le ukuthi ama signs and symptoms omuntu oseshawe impilo. Iyo awuqala kwawo umuntu ohambe ekhuluma ngamagama abantu. Yabona yabona nje once washawa impilo wangaba busy ngalutho empilweni. Into yokuqala efika kuwena ukuhambe ukhuluma ngamagama abantu. Yangizwa nje. Njo mfowethu bakhuluma kabi. Bafowethu ingane uNjoko bafowethu. UNjoko if engalingani nami engena u32 years mhlambe mdala ngonyaka or mncane ngonyaka kimi uNjoko. Ingane leya bafowethu. Ngiciwa ilamakhehla ahambe ekhuluma ngoNjoko. Bafowethu umuntu okumele ngabe ukhuluma ngoNjoko umdumazi kuphela imbangi yakhe emculweni. Abanye abasela umsindo. Abanye bafanele ingathi bese nihlulwa impilo nina bese niyohlulwa impilo kunshoko. Angeke ngikhiphe igama lamuntu ngoba amagama abantu manje aseyabophisa. Niyazazi namaxhegu enihambe nikhuluma ngegama likaNjoko. Ingane uNjoko, unomndeni uNjoko, wodla umndeni wakhe uNjoko, uneyingane uNjoko, usele uNjoko, unentombi noma unengoduso uNjoko edinga le mali eniyithela inhlabathi nina zinjanini. Kusuka namhlanje nje phumani kuNjoko. Hey, phumani kuNjoko. Akusiye untanga yenu uNjoko. Akusiye untanga yenu uNjoko. Mina uNjoko wayiprova kimi ukuthi uyakwazi ukucula ngealbum yakhe ayikhiphe ngo2021 uma ngaphosisi. I think ayithi iyashi nembongolo. Wayiprova lo mfana ukuthi kimi uyakwazi ukucula. Bafowethu akekho ongazi ukuthi njengamanje umculo uhamba namatemu aleso sikhathi leso ke. UNjoko uyacula ingane yabantu bafowethu akekho ongazi ukuthi igama ethi iqanda le Grootman into leyo edumile leyo ke bafowethu. Yenza ingoma ingane kuneyiphukuphuku ehamba igxizana ingane. Phumani enganeni. Ayiculeli nini ingane iculela abantu. Nini nehlukula impilo nezinja nini. Nawe Njoko ngicela lalawe Njoko akobe bowugcina izolo ukuphendula amavidiyo angasile uphendula izinto ezishawe impilo. Usemncane lapha uhamba uphendula namakhehla ashawe impilo. Waphinda Njoko waphendula umuntu ngeswa ngizokufonela fami ngizokufonela ngithuke Njoko. Don't you dare and never again uhambe uphendulana nabantu abashawa impilo ngoba nawe izokushaya impilo. Cula mfana wami, siyakuthanda bhuti wami, sizokweseka futhi every time we are behind you. Shiya iwengu nexhwanxhwang lezi ekhonkotha emva kwakho. They are not kwi level yakho mfana wami. Leave them alone. Yabona? Shiya lezi dwanya mpuphu lezi mfana wami, ushaya umculo wena uphume nje kubona. Ungabanaki because bokwenza ukuthi lose ifocus. I hope they understand and they know themselves and hence therefore school out.